Today, we're conducting a multidisciplinary campaign enforcement to deal with undocumented foreigners and unlicensed business. We have arrested a number of people. We send them to Home Affairs to check their names, whether they are documented or not. Ngihamba no-Metropolis, Migration, Department of Labor, wonke ama-department ala sidila kakhulu nalaba abangenazo kahle imvume, sisheka nale imvume okuthiwa ikhona. Sisheka even nabasebenzi abaqashiwe ngendlela engekho emthethweni. Esesikutholile nje manje kuningi kusikhombisa ngokusobala ukuthi kuningi okungahambi kahle kule mvume abathi banazo. So we need to engage Home Affairs ukuthi azikhansele zonke, baqale phansi ba-apply. Njenganibona iy'tolo ivalwe zonke iy'tolo. Iyasitshena-ke loo nto ukuthi kahle kahle ikhona inkinga ngalababhemu. Sizocela ku-Home Affairs namanye nje ama-department ukuthi akangenelele, nohulumeni omkhulu angenelele sizikhansele zonke lezi mvume ngoba sekucacile ukuthi kukhona okushaya amazi.